Ningizimu Afrika. Bheka Mtholi. Yebo, oh, kuphelile ngami manje, awuphelile. Awu. BK. Arra, tata. Ukuthi abantu think ukuthi you are gay when you are not gay. Is it something that you think about, noma uvele uthi, "Anginandaba mina, think whatever you like"? Ayi, akukwazi ukuthi ungabi nayo indaba, because phela injengomuntu osuke I don't say ukuba gay uyinhlamba, but kodwa kunjengalokho, umuntu mezokunika into ongayona, usuke kufana nokuthi uyakuthuka. And lokho ngingakusho ngomlomo ukuthi kuyahlukumezana, but kuhlukumeza kakhulu futhi uma usakhula, because Jessica, uma usakhula ukhula kunalawo magama anjalo, and wesiphatha aqhamuka kubantu mhlawumbe abaningi, ugcine nawe usuba confused. Nawe ugcine usuthi uma uyibuka esibukweni, uqala uyijaji uthi, "Hey, mina ngikwenza ukuthi, hey, mina angihlali nosibanibani kakhulu, mina akukho kunormal ukufana bami." Shuthi yabo, ugcina uconfused and ugcine sometimes uwele entweni enjengaleyo ukuthi, hey, mhlambe kungenzeka, mhlambe kunjalo. Igcina ingqondo ikuchannela to something ongayona, because umsindo kakhulu usey'ndlebeni zakho, ugcina usuconfused. But ngenhlanhla-ke mina-ke ngikhule kunjalo, but kwakuthi umuntu uyabambe nokuthi mhlawumbe futhi kwakulula because nganginabangani. Ingangisho ukuthi ngamba uNkulunkulu ukuthi wangiplaka kuvese kwi-environment yabangani esicishe sifane nabo ngomoya, so sakhula siyileyo nto nje ehlezi kuthiwa, "Hawu, labo ungasitsheni ngalabo." Kwazi kwami, but uma usukhulile and understanding yourself ukuthi ubani kanjani, kuyakuthinta, but ube nalo ukuthi, "Ah, okay, no, hayi." But we've always seen elokishini kukhona amagama njengokuthi amabhotela or cheese boy and all of those things. But I'm not sure when did it get to if you're not hard, njengoba kulindele ukuthi ube hard elokishini, kuthiwa you are gay? Because ngoba ngisho ukuthi kuqala it was, hawu, cheese boy, ibhotela, mama's boy and all of those things. Do you think ukuthi mhlambe this whole idea of terming people as gay is meant to make you feel less of a man? Yeah, I think kukanjalo, because phela ugcina ususaba ukuthi ngizogeza futhi i-perfume, ngizogeza, ngihambe ngiyokwenza inzipho, ntoni ntoni ntoni, yabo, kube khona into oqhelelana nayo zonke, because yonke into kahle hle phela iyi-culture. Khona i-culture yey'khothane, khona i-culture yamabhinca, kuthiwa yini, babizana ngani amabhinca? Ijongo. So nakhona kulowo mhlaba uma ungena kona kuyisikhothane, kuba nalento ukuthi, hayibo, manje, oh, lokho sekubamba amabhlukwe kanjena, yabo. So yonke into naselokishini kune-culture yakhona, khona iy'khothane, khona osikhothane abayishovelayo, ntoni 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 ntoni. So funa kube ukuthi into engilwelayo mina nangisho ukuthi kulwele ukuthi wena ula ukhona, khona no church boy, kakhulukazi ko church boy bayiswa lapho ke kutheni, either mhlawumbe usport or mhlawumbe ugay or usoft or in. So ezinye izinto, nokuthi enye into i-environment okhulele kuyona, awukwazi ukuthi ube yabo, into usikhorokoqe sesigebengu if uhlala eDurban North noma ngikuphi. Angibeki kabi, but ngisho lento enjengalezo.